Hey. Yo. Hey. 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 Thokoza ke khehla, siyakwemukela esigodlweni. Thokoza mkhulu. Lapha ngizohlola khona into engingayiboni kahle empilweni yami. Oh, ayi. Kulungile, ungayikhipha ke inkanyiso sibone ukuthi abadala bathini. Nakho mkhulu. Yini manje le? Awuhloli yini ngamalozi mkhulu? Ubani wathi ngihlola ngamalozi? Ngizwe kuthiwa uhlola ngamalozi mkhulu ingakho ngifike nawo nje. Mthetho wakho awulaleli. Angihloli ngamalozi, ngihlola ngabalozi. Nayi mhlola bo. Bengizwe kuthiwa uhlola ngamalozi. Kusho ukuthi angizwanga kahle. Oh. Abalozi. Khipha phela imali ukuze sibone ukuthi bathini abadala. Oh, hayi anginayo njengamanje. Oh kanti usangene. Akuhlolwanga ngesikweletu. Isikweletu sigcine ko my friend anikwele khona ama-tin of fish. Hayi nami bengingashongo ukuthi ngizohlola ngesikweletu. So hold your horses. Uthini? Hayi lutho. Usaphi lokho hayi? Njengoba usubeke phansi nje idlozi selubonile sekowedlozi. Wawubhema uzoba nenkinga. Shiya. Manje uzophelela lapho lokho hayi. Akuhlangene nawe lokho. Awuphume la kuba nemibuzo eminingi ngathi udokotela wendiya. Khona abantu engathi beza la. Makhosi. Khona abantu abasemnyama. Makhosi. Khona abantu engathi beza la. Oh, sakhuleke emakhosini. Awu. Thokoza ndoda enkulu, ngabe sikusiza ngani namhlanje? Thokoza mkhulu. Mina ngikugudluka. Ngize lapha kuwe ngizofuna isibambelelo sentombi. Kunentombi lapha ngiyitholile. Manje angifuni ngishiye mkhulu. Awu. Uzomlobola ngoba usumbethela nje. Yebo kunjalo makhosi. Hey. Ake sizwe ukuthi abadala bathini. Bathi uyasizakala na? Hey. Awu, ngabe kuzoba malini makhosi? Angiyishaji price. I-price ishajwa yibona. Angithi umsebenzi wabo lo. Ibona bazosho. Hey. Thokoza. Khulumani nabogogo nomkhulu, khulumani nabogogo nomkhulu, khulumani nabomachamela ebhodweni, khulumani nabomahlale mabahlahle njengenkawu. Nangu umfana usefikile lapha uthi uzofuna isibambelela, ake nimsizeni madoda amakhulu. Bathi abantu abadala ngibuze ndoda amadoda ukuthi lo muntu ofuna ukumfaka isibambelelo nje wamtholaphi? Eh shuthi mkhulu ngamthola eLondon. eLondon. eLondon kuphi mfana? Oh eLondon kwaMashu la kwa L. Awu, wamthola eLondon. Bathi abantu abadala ngibuze ndoda amadoda ukuthi ikhadi lakho lasebhenki lifunani kuyena. Eh shuthi mkhulu ngeke ngimnike nje uma kukhona izinto afuna ukuyithenga ebese yalibuyisa. Bathi abantu abadala ngibuze ndoda amadoda ukuthi wenziwa yini uqamba amanga ngoba ikhadi lakho selahlala kuyena and imali ekulona uyidla nenye indoda. Hawu kanjani manje? Kuthiwa ngibuze ndoda amadoda ukuthi wenziwa yini ube isiphukuphuku wena? Awu ngisiphukuphuku ngani manje? Ngiyadideka makhosi. Hey. Bathi wenziwa yini udlala umgulukudu wesigebengu esidala sakwaMashu? Abadala balele Bathi abayifuni le ngonyama ojola nayo. Ewu, ngiyamthanda nje makhosi. Umthanda amasimba yena. Angithi liyasho idlozi limfuni. Usilima yini wena? Eh, Makhosi ngisacela ungibuzela kubalozi ukuthi ingabe le ndoda kuthiwa udla nayo imali yami eyaphi? Hayi. Bathi abadala le ndoda kudala wathandana nawo baneminyaka. Wena uyisinkwa semihla ngemihla. Awu kanjani manje? Kati njani emhlabeni ngoba kimi wathi akanamuntu mhla ngidibana naye. Wena uwazi amantombazana kaMashu kanjani? Ufike nini la eThekwini? Ngifike ngonyaka ophelile ngoMarch. Oh, kanti usayi fresh. Kufanele. Bathi abantu abadala thola omunye umuntu lona naye njengamanje usazokunika inkinga isikhathi eside akanangqondo. Awu kodwa makhosi angikaboni lutho nje aseyenzile ngeno engenangqondo. Bathi abantu abadala ndoda amadoda ngeke umbone ukuthi akanangqondo ngoba nawe unangqondo niyayifanela nje. Awu kade mina ngiyomthola nini umaqondana. Bathi abantu abadala uyomthola umaqondana masuye kukubhayiza okwamanje sagcwele inkungu emehlweni akho. Eh ngisacela ukubuza makhosi ukuthi ngeke yini unginike lesi sibambelelo lesi ngihambe naso sengiyosebenzisa kulo muntu engiyofika kuyena phambili. Hayi akwenziwa lokho. Uzobuya la uma usuthola intombi entsha bese siyakwenzela ke. Awu cha. Kulungile ke makhosi. Bathi abantu abadala ngibuze ndoda amadoda ukuthi awuthathi ngani lo jola naye emsebenzini ngoba yena uyakuthanda. Hayi ngeke mkhulu lowo mdala kakhulu lowo futhi usebuye emendweni. Una 48 years mina ngina 30 shuthi ngishiya ngo 18 years. Buka nje ukuthi ubhayiza kanjani. Uzosuka isakwazi esidala zikhona izingane ngontanga yenu. Uyisilima esinjani wena? Lo John akamasho uneminyaka emingaki yena? Hayi sengi right mkhulu bengisacela indlela. Hayi hamba vela kusangana la. Hey. Hey. Hello? Yebo dokotela. Thokoza siyaphila ubani lo? Yebo dokotela uMakhamisa lo ngila eNewcastle. Inamba yakho ngiyithola la ephejini lakho kuFacebook. Oh, manje sikusiza ngani ke ndoda amadoda? Cha dokotela ngithatha unkosikazi la ngoDisemba ngonyaka odlule. Manje inkinga angibatholi abatwana sengizame konke manje sengiphelelwa nayithemba dokotela. Oh, hayi. Kulungile ndoda amadoda, ngizokunika nanku umdolofiya, nginomdolofiya waseMozambique la. Eh lo mdolofiya ke awufani neminye imidolofiya la. Unamandla kakhulu ukhipha ngisho amawele. Awu mkhulu, bengingazi ukuthi khona ngisho umdolofiya waseMozambique. Hey. Yebo phela imidolofiya yehlukene ndodana. Ube nenhlanhla wafona ngisanda kubuya eMozambique. Lento oyifuna izokwenzeka, khululeka imithi ngibuye nayo ikhona. Hayi kulungile ake ngihlele ngibone ukuthi izinto ihamba kanjani. Ngizokufonela mase ngithi ngiyeza uyobe usunginika ke ilocation. Hayi kuyezwakala ndoda amadoda kodwa ke mhla usuza komele ufone ukuze usho ubhukhe ngoba kuyagcwala kumanje kunenqwaba yolayini wabantu la ngaphandle. Hayi kuzwakele dokotela ngizokwazisa ke mase ngihlelile. Kuyomele ke uma usuzofika ndodana ufone usho ukuthi uyeza bese ufaka u200 ngoba i-booking fee iwu-200 emva kokuthi ufaka lo 200 ke ngobe sengikupha usuku bese uyafika Kulungile dokotela ngiyabonga. Thokoza. Yebo. Hey. Hey. Thokoza mkhulu. Thokoza ndoda. Ngicela ungiphe igama nesibongo nendawo osuka kuyona. Oh. Igama lami mina nguSikhotha Mnyandu ngisuka kwaNyuso. Oh, Gedeza. Ufisa sikusiza ngani ke ndoda enkulu? Oh, shuthi ngizwe kuthiwa umuntu osebenza ngabalozi ngase ngithi angisondele. Mina ngumuntu obamba inkunzi. So njengoba ngila ngifuna amafutha enyengelezi. Oh, hayi. Kuyezwakala ndoda enkulu. Uzowathola amafutha enyengelezi. Hey, manje ake ngibuze la ukuthi makwenzeka uhamba uyokwenza lo msebenzi ninihambe nibangaki? Hayi mkhulu mina ngihamba ngedwa. Oh. Hey. Khulumani bogogo nomkhulu nazi ndoda kaMnyandu lapha ithi ifuna amafutha enyangelezi ake nikhulume naye madoda amakhulu kanibheke uhambo lwakhe. Hey. Bathi abantu abadala ngibuza ukuthi ukhona yini owazi ngalomsebenzi owenzayo emndenini. Hayi lutho akekho. Bazi ukuthi ngisebenza kamlungu ekhaya. Oh. Manje ushaya imali nje makuthiwa uphumile oshaya. Angiphumile kuyenzeka ngibuye no 20 to 35. Ngoba ngomuntu oshaya idolo mina ngibamba imuntu. Hayi. Uright ke mubamba idolo ungabamba abantu. Hey. Hayi. Nanku lo muthi. Manje uzoba imalini mkhulu? Oh hayi ukuthi imalini angazi. Yibo lamadoda laba engisebenza ngabo okuyibona basho iprice ngoba abantu beze nje beshaya umlozi ibona bazongitshela ukuthi kufuneka ushaje imalini. Pho ngathi irama nje. Lento ifakwa nje. Ifakwa nje le. Ifakwa nje le. Ifakwa nje. Ifakwa nje. Irama le. Irama le. Irama yini lena? Ukuba irama ngaba ichichi. Hayi. Akuyona mkhulu ngiyabona. Uyigcoba kanje lento. Uyigcoba kanje. Uyigcoba kanje. Bese uyayiyeka izomele. Bese uyahamba uya la uyakhona. Senajwayele ukuphika izinto kakhulu. Hayi angiphiki lutho mina mkhulu. Uyawubona umehluko? Uyawubona umehluko? Uyawubona yini umehluko? Hayi ngiyawubona mkhulu, ngicela ungenzela. Oh, hayi ake ngibuze kula madoda ukuthi kuzoba imalini. No battery, please charge. Hayi, unganaki. Eh lo muthi uzoba u5000. Kwase kuba wena osho price manje. Awusho awusho ukuthi abadala abanquma iprice. Hayi sebengitshelile bathi u5000. Bekutshela nini? Angani bengilibele ngilizwe ikhwela ngangangalizwa manje. Hawu. Wadonsa isibhamu manje ndoda kwenze njani? Ngifuna ukuzwa ikhwela leli kade libele likhala. Alisho ke manje. Low battery, please charge. Power off. Wemkhulu ndini. Wenza bani isilima? Ulokhana uthi unabalozi unabalozi kanti usebenza ngespeaker. Hayi, ispeaker senganza la ekhaya sesikhuluma. Khipha lespeaker usilethela kimi manje. Awu. Mnyando uzosizani manje lespeaker lesi? Ngithi khipha lespeaker usilethela manje. Oh. Oh. Oh, iyona nto oxhaphaza ngayo abantu le. Abantu lebele kuthiwa nabalozi nabalozi kade udakelwa abantu. Awu. Mfoka Mnyandu ngoba ungakakhokhi ayidlule. Angani ukuba sengikhokhile ngabe ngiyakhala manje. Wathula manje ngiyabuza. Mfokamnyandu ngicela ungangidubuli nginey'ngane. Dubulela khona lokho. Awu. Angilimaza mfethu wena.